Zangiso, well, it's a com library. Listen, abasakazi bekutshela ngendaba ukuthi ingoma ehlukanisa unyaka and then ukuthi what's khona ngendaba ingoma ehlukanisa unyaka elikangaka. Sinomphathi stage ukhona woKhozi FM uSibonga Ingcobo. So marketing manager ulwazi Mthabela ozosichazela abantu ukuthi kutheni besiqina eliso kunantoni na. Because it's all ngibongayo. Asibingelele kumphathi stage Mapolo sanibona. Ngibingelele studio ngibingelele Singasho zibe sethube lokuhlukanisa unyaka. Imgomo eminingi ke kodwa ke futhi ngicabanga ukuthi into abalaleli bethu bangasheshe bayizwe nabazofaka amaculo abo. Ilula ke imgomo yakhona esiqokile for ingoma ehlukanisa unyaka. Yona ke ingoma ehlukanisa unyaka ivulelekile nje kuwo wonke ama artist ngizosho kanjalo ama band ngisho nabantu abaproduce umculo. Ayikho imgomo ukuthi uhlobo lomculo. Ayikho imgomo ukuthi wonke umculo uvulelekile. Umculo nje esudlala eSouth Africa oplaylisted emsakazweni uKhozi FM uvulelekile. Nabafaka kumculo akufanele babe ngaphansi kweminyaka e18 nokuthi ke amaculo enziwe kuthiwa lento kuthiwa sampling uyayibona leyo nto yeah sampling nawo ngangena kodwa as long as registered kahle ngendlela efanele yakho kusho ngamanye amazwi umuntu esemphlisha ingoma ngokusemthethweni yebo kunjalo alright ingoma ke esiyigadile ke kulonyaka esiyibhekile kakhulu kulonyaka ezingene ngomhla ka1 January kuze kushaya u31 October 2024 What? Bebela? Yebo. So ingoma ebingijayivisa nami kakhulu ngoMay nami ngakwazi ukuthi ngiyiqoke ukuthi ingene khona. Phakathi. So ukhulume ngendaba yokuthi ukuthi ingoma kumele kube khona ivele kuma list amathathu right ngizongathi kube into kanjalo okuhlanganisa eziqokwe abalaleli ngoba sinika abalaleli bethu ithuba lalokho asibongi ukuthi nabo beqoke ezabe ingoma eziqokwe ngaphakathi la emsakazweni uKhozi FM abasakazi nabakhona basebenza umsakazweni kanye futhi ngeyidlale kudira kwisystem nayo so evele ekwilist eyodwa ingoma kushuthi ayikwazi top 10 awema fanele ivele kuwo wonke ama list okay amathathu mayisivele kungumathathu iyona ke ingoma ezongena ohlwini kulezi ezizoba izona ingoma ezikhethiwe for ingoma ehlukanisa unyaka okay no kuyezwakala ecishe imbandela ke ngicabanga ukuthi umlaleli ke uyayizwa yonke leyo uma ngabe sikhuluma ngengoma ehlukanisa unyaka emsakazweni uKhozi FM umkhankaso lo uqale kuba khona ngeminyaka yama 90s la khona umsakazo wawudlala ingoma esuke ibonakala ivelele ngaleso sikhathi ishisa ikhotha ngaleso sikhathi bese ke kuba ke ukuthi ke iyona ngoma esuke ke ithatha njengengoma ezohlukanisa unyaka ngoba vele abantu ngaleso sikhathi sefestive ngesikhathi sika December basuke beyizwa egazini nangempela ke bese kuba ingoma ke ehlukanisa unyaka qale khona la emsakazweni uKhozi FM ngaphansi kweSABC kwaba into ke enedumela ke nesasasa ngendlela emangalisayo siyabona ke sekuyenza ukuyasabalala ke nakweminye imsakazo ke sekuyenziwa kodwa nje kuqale khona la emsakazweni uKhozi ngeminyaka yawo 1994 Sel Beyonce yeah but kukhona futhi siyazi ukuthi njengoba eshutshatha ukuthi ibackground yawo wayibeka kanjani kodwa kukhona amanye ama updates nokunye futhi okuthe kwathi thasi kule campaign ka 2024 right icampaign yethu yengoma ehlosinyaka isafana kodwa khona izinto besingayicacisa before so siyasebenza nama departments amaningi SABC nama departments amaningi so okubaleka kakhulu ukuthi umlaleli afana yakwazi ukuthi sekesebenze nomnyango waka legal SABC legal iSABC legal yenza sure ukuthi lo mkhankaso wethu njengoba sithi ingoma ehlukanisa unyaka akekho umunye umuntu okwazi ukuthi abe nengoma ehlukanisa unyaka naye eyala kwistation soKhozi FM la SABC ithina isithi ingoma ehlukanisa unyaka lelo term lelo li trademark okusho ukuthi akekho umunye umuntu okwazi ukuthi ayisebenzise sike saba nenkinga ke before kukhona abantu abathi sisebenzisa indlela yabo yokusebenza nani kodwa yangaya ndawo leyo nto ngoba besinawo legal owazi ukuthi ine trademark lento nokuthi akekho umunye umuntu ukuthi akwazi ukuthi ayenze abanye banazo abanayo imkhankaso yabo kodwa akusiyona ingoma ehlukanisa unyaka enye i-department esisebenza nayo khona la kwa SABC internal audit yes ngekuthiwe ke abantu baka audit mekusho ngesingisi they keep you honest so i-audit yenza sure ukuthi akusithina la ngaphakathi emsakazweni esiyibalelayo amavoti yes so sina i-service provider la mesithi SMS awuyise kule number sike siyise kuleyo number bafe basibalele bona mase bayayithatha lezo inumber lezo isibalo bayise ka audit audit mase baya check ukuthi kubalwe kahle ngempela yini as la studio
Esihlala nawe zonke insuku thina le. Bacheck ukuthi yonke into ibalwe kahle yini ba verify ukuthi njengoba sithi lona umculi oyedwa uthola amavoti angaka kunjalo ngempela yini nokuthi mesithi umuntu owinile okhethe ingoma ezihlukanisa unyaka uyena owinayo sinakhona siyacheck lokuthi na iphone number yakhe le number lena ibelonga to lo muntu lona so i-audit isenzela konke lokho ngiyafuna ukucacisa ukuthi amavoti awabalwa la ngaphakathi ukhosini Okay. awabalwa nokuthi ubani owinayo akakhethwa la ukhosini ukuthi ubani ohlukanisa unyaka nalokho akukhethwa kukhethwa uyena umlaleli base kubalwa i-service provider base kuya auditwa lezi zinto besingayivezi ngaphambili kodwa kubalekise sibona ukuthi kubalekile usicacise konke khona umlaleli naye uzoba comfortable ukuthi njengoba ethatha ifoni yakhe vota uvotela into ekhona ngempela ne competition emi ngomumo. Ngiyacabanga ukuthi kuyasiza kakhulu ukubalula lokho nanokuthi ukuthi sebenze nawa SABC internal audit ngoba kusiza enteni ekuthenini abantu bacabanga ukuthi bayibaleka ningoma and then kuba ama favorites nani izinto kanje I mean kuyasiza kakhulu ukuthi kube khona singabiza nge third party ekhona esizayo mangabe kukanjena yeah futhi sibe nawo ama leaderboard so njalo mekuvotwa Yes. ngolesihlanu siyakhipha isibalo ukuthi okay nangu umuntu osahamba phambili ngalesikhathi nangu number 2 number 3 kanjalo njalo ngolesihlanu sesiyikhiphe lezo inamba so sesiyikhipha so sivela khona ka audit sebeshilo ukuthi ayisesibalile okwesibili ukuthi siqinisekise ukuthi ngempela ama numbers ahamba ngalendlela ebesicabanga ngayo. And ngicabanga ukuthi futhi lokho kugqugquzela ngisho nawe umlaleli bona ukuthi awe maye ingoma yami le kude kangaka uNkulunkulu amtshela ake sinyusa amasokisi injalo impela kuyabonakala. Okugcina ke Mthabela mhlawumbe kulabo mhlawumbe abalangazelele ukuthi belandelele noma ukuhlanganyela kanye nawo lo mkhankaso lelo bengathola phi mhlawumbe ulwazi olugcwele ukuthi nabefuna kuba ingxenye yawo umkhankaso. Okokuqala nje sithi abalali bethu abahlale emoyeni balalele ngoba sonke isikhathi sobe senza ama update sobe sibazisa ukuthi sesigubune kwezigaba iyayo le campaign umkhankaso lo wengoma ehlukanisa unyaka. Okwesibili abalaleli kumele bangene kwi-website yethu www.ukhozifm.co.za bangene futhi na kwinkundleni zethu zokuxhumana Facebook, Instagram, Twitter sobe sikhona yonke indawo. So kubalekile ukuthi uma ufuna ukuthola ulwazi ngawo lo mkhankaso lo wengoma ehlukanisa unyaka ungene kulezo ikhungo lezo kodwa mawukuthi futhi akujabulisi lokho uhlale emoyeni kodwa futhi ungasendela nane-email futhi emsakazweni ukhozi ku info@ukhozifm.co.za uma ufuna ulunye ukwazi ngezinye izinto mhlambe ofuna ukuyibuza eceleni ngayo umkhankaso ingoma ehlukanisa unyaka. Alright. So zimbili izinto engiyithathile la ngithathe one ukuthi ingoma ekhishwe ngomhla ka1 January eqoshwe yakhishwa ngomhla 1 January because ngoba imanje ingakwazi ukuthi ingenelele. Lastly kuzobe 31 October. So izophuma kusasa shwembe. So ephuma ngemva kamhla ka31 October kusho usela kusasa kuNovember kuyale ayisakwazi ukungena lutho. Kubalekile ukuthi sikusho nalokho ingoma ehlukanisa unyaka umkhankaso okufanele uyasijabulisa mesenza lento sithi siyangena kwi-festive kumnandi futhi into esijabulisayo umculo kakhulu umculo into esihlanganisayo njengabantu ngoba siyazi ukuthi noma konakele singaphathekile kahle khona amaculo asiduduzayo uma sijabulile khona amaculo esidansa khona nje umculo nje ubalekile kakhulu empilweni zethu so sibona ngathi iyona ndlela enhle yokuthi sihlukanise unyaka ngayo ngeculo ebelisijabulisa unyaka wonke so siyacela ukuthi abantu abavotele iculo elimnandi kubalekile nalokho asivotela umuntu simthandayo sivotela iculo kade lisijabulisa unyaka wonke so bengifuna ukucacisa lokho ukuthi it's very important ukuthi sikusho lokho ukuthi sicela bakithi sicela iculo elimnandi sikhona songena sijabulile ku-2025 bakithi yasicela mana mhlawumbe ngabe imininingwane yokuthi sithumela nini and kuvulwa nini ke manje mangabe sisifuna ukuthumela ingoma zethu ezisijayivisa unyaka ka2024 umlaleli wethu siyacela ukuthi nje kusukela ngomhla ka1 November 2024 sasa siyavuma yibo madoda singaqala ukukhetheka ingoma yakho ofisayo ukuyibona ohlwini engoma ezihlukanisa unyaka lapho futhi singakhohlwa ke umlaleli ukuthi sizobe ungasende SMS ebiza u150 ku 33665 awuphinde futhi 665 33665 alright uyisho yasheshisa nje abantu traffic
Yeah. 33665. Okay. I-SMS ibizwa 150. So umuntu uthumela lapha igama lomculi nesihloko sengoma. Ufike athumele igama lomculi, Yeah. isihloko sengoma ku 33665 uzobe sathola ku-SMS eshoyo ukuthi hayi ngempela kungenile ivoti lakho or i-nomination yakho ingenile. Okay. Yeah. All right. Kodwa ukuvota kwakhe akusho ingoma isingenele ku top 10 cha. Asikakavoti. Ukuphakamisa, ziyiphakamiso lezi. Siyaphakamisa. All right. Ngomhla ka-15 mase sibalile kahle, sithi ngomhla ka-1 siqaleke siyavota. Nakhe-ke. Cacile ke manje mfowethu. Siyabonga. All right. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Siyabonga amapholova, siyabonga Chibi. Sengathi kuhamba kahle konke ke. Kusasa ke siyaqala kheba kwethu ziyasha. Shuthi ngo 12 ebusuku nama Ngo-12 Phakathi kwamabili? phakathi kwamabili. Okay. Vuliwe ulayini Oh, yeah. 33665. hayi ke. Sekhona engiyibonayo yazi ukuthi angiculi Hayi, ukuthi hayi abalaleli bakithi. unakumlalela Awuyibambe. ukhetha hawu Awuyibambe Nkosi yami. ngingayiculi bakithi ingoma yami ngithanda kanjani ngiyayithanda Awuyibambe. hawu yini emakoti hekela idaba zabantu Oh, wemkhwenyana iyona guys Yeba ke.